ngiphathile ngunkuthi yena ukapsile sengibonga umdali ngimjolile awunansi flakayeza Skhiyanator awunansi flakayeza Jangwa awusethembisa namashisa you girl zonjayivisa 18 vis kubusamashisa mavisa namajikita basibenguphi benyovisa manje ngibuyile ngizonjayivisa you girl kusanya bahlanyisa wo2K nabopalisa awuletha leyo mic funa ukuhlanya rafa it's time to pay the price bafethu share udingi fine awuletha leyo mic funa ukuhlanya rafa it's time to pay the price bafethu share udingi fine angithi sukela ududuza so spend amadollars cause ibhola amase-eater so cool baspini man 20 days straight to Dubai Paris siqala seplan Italian leza mabhozo cash masindwanga ngiplay card kush mawuhamba uzobamelana ngeke ababheke bebathi bazoskesha mantana sidwalona so sigaloba ntanga ukuthi sishisa ngelama amamene agcwele bacanga ukuthi siphila ngoba siphilana wazosimela siphethe too fast awuletha leyo mic it's time to pay the price bafethu share udingi fine awuletha leyo mic it's time to pay the price bafethu share udingi fine